Hello guys, I'm going to cover the most expensive one next year. So we're here at Inanda Seminary Secondary School for a tour. So there's two beautiful ladies and with my fellow schoolmates, so it's Samba now Bafethu. See Tori Shalana Inanda Seminary Secondary School. It's a boarding school, school is a Mantombazan and so on. So just watch till the end. Make sure that you subscribe and like and comment and bonus kanjena begumnandini or like into oyithandile yona ngale school lesi. If mhlambe ufuna ukuzalana akwazi bani ngithona. Mina like so far na just can't wait to see. Yabo nongwana. Make sure to subscribe guys. Thank you. Hey yo guys, it's your boy Nilum Kabel, the most expensive one X. Hey, watch till the end. Enjoy today's content. Hope you enjoy. Guys, thank you. Okay, I'm a left edge now. Left young license. Physics ingale leya elaphaya kodwa ngizobona emsesweni umuntu wenza physics la angani yazini beqala la cleaners kodwa so it's useless, you know. So then that is yani iselon lana siyadlalela after school yes ngoba ku template yadance. Hello, Sila. Pela kuela vele da. So iteam yethu is Mustang. Museum yena la esikoleni kuthi ayivuliwe ke namhlanje khona nje like yonke into phakathi like history yala esikoleni yonke lapha phakathi bese ba i-boardroom 156. like ngapha sifuna like ukwazi isikanjeni like khona money like ngenyanga lana like school fees kuya ngomzali wakho ukuthi ukhetha indlela yokukhokha khona bakhokha termly banye monthly okay yazi asithi annual like kumali like so u80 baht oh 89 rand no 89 Lana is stuff in food. Malenga. La Payana is sports office. Basically, it block your mate. Thank you. Wow. So this is the media center. Are you keep food la? Kusukalaza. Sibona yangena nje kuyona wafits. Bafethu. Bamela ngabe abafethu. Qala nje usiye khona. Yabo. Lalela. Abo like one thing that bafethu. Mina bafethu ngiyithanda like into Oh, wafits. Manje imali ngibe la kuthola ki uzulu block ngoba abanye phela badlalela ngala othebezulu phela bakule block noma nkawu uphindisa ini PS Abone bonke fits perfect. Hawu fits ngifuna lokho nje. Our cameraman fits. Watch it. Dabu fits. Come back. Zizwa nini fits. Bafethu remember
football bafethu right now like siya indawo la inepool khona. My guys bafethu vele ngifethu like ingubo zokushisa isipini sami. Kodwa ke asambe like just suspension then. Ya yona ndawo esizekela njengamanje ngisathi risk. Yeah, you want this lah? hayo phela ngifuna ukuvela ngeke Spoof sozoyibamba nami ngivela hayi buke ngikwazi bitsi Simphathi ke nami ke Swimming gala. Yeah. I'm a sports space. No, I was put your house to no make you have the privilege to tell Come to side like support. Yes, term 1, term 4, swimming gala. We have it. So we have a privilege to see it as only two, but it's not yeah, term 4. Not really that deep, but like wow. Now it's dipping up. This is the shallow. like you can swim. Grade 8, mafika grade 8 la? Hawu for sure uyakwazi ngenda. Abafundisi. Hayibo. Swimming nje sadlala thing. Mushroom. Yinenye. If ukwazi ukufloat umlambo lakho uyawazi ukuswim. Ama advert abantu laba ongambona ku coach efundisa ngaphandle kwepool. Yeah, inkinga Ilaba ba advanced aba Yazi guys, please like book me bafethu ngimfundisa bafethu. Ngisho ukuthi bafethu ufaka like ama-swimming costume bafethu. Yabo mina bafethu ngizoba like professional. Ngingene phakathi nani ngithole. ngibamba ukuthi ungasabi. Angifuni umuntu ozokho ngitabu because mina mphela umfana angangila. Yabona ke naki mina mkhululekani mina ngintombazana yabo. Vele le body school yamantombazana so mina nje vele ngiwela. Sure, away. Khululekani yabo Bafethu so like so far bafethu sesibone like lezi ndawo vele lezi. mfundiswe yimina ngeke. Umfana Maybe after 30 minutes kodwa vele ngizobona ngani sizoba after 30 minutes. So nikhombisa ezinye indawo ne ngisafuna ukumingila kancane na. Danko. Ima like ikhona like ilwane ikhona noma it's just water. Aha. Manje isaba yini? Esamka Wena isaba yini? uba mina baba ngihlezi ngiphila nawe. Isho. Yo. Yazi like yabona nina like njengoba like nina nila ngaphakathi abantu abangaphandle if like bebona inkaba vele sesiyathakathwa sesiyathakathwa ifunani like inkawu la inanda nekhova la hey Bona ke mhlambe into mhlambe engasho ukuthi hayi ingozi sikhova. yabo bese ebisumiso yokukhala futhi because manje bese emini awungeke usho ukuthi hayi kusela like kuzenza something ekusela lapho la kunama camera hello anasebenza yini unasebenza lana it's for magdlala sports by all super sports. Oh, awe. Lesikole sitofika kakhulu. Hey, awona ke usho into. Hayi, angifuna la kamanga lapha ngiyayenza cabanga. Plus accounting, plus geo. Okay. Manje niba bangaki ke phakathi? Niba Accommodate abantu 9. Ka geo spawn. Nah, ngicabanga ukuthi But that's about 30. I think like it's about 29 because unolazi is it's about 29. 12. Number 11. Abaka methi?
23, I don't know. bafethu angazi like until like bayabhala kuyaswele imali Ilapha e-MC nase-IT. Asinayo zonke. wow Lana-ke ngifuna esisinayo just physics. klasi Le-physics inalo leli. Esisinawo ama-hostel ethu. oh yeah La i-maintenance isebenza la. manje niya-contracta nala niyasha Azivumelekile sibuza la. Ya kodwa indawo le. Manje are you allowed ukuthi niphindele kwama-dormitories wenu like during the day? No, after school kuphela. Nakhona siya kuyoshintsha nge-sports bese siyaphuma. Bese kuyavulwa-ke. Kaleli isikhathi. Yeah. Like isikhathi sokulala nasikhathi sokulala like nesikhathi sokuvuka ukuthi nivuka ngalesi khathi nidlala ngalesi Sivuka khathi. early actually, sivuka ngo-4:45. During the weekdays, then ngama-weekends sivuka ngo-5:45. Nangama-holidays sivuka ngo-5:45. hayi bo 5:45. So, kuyafunda, nalo ijali. wathi wow umabela ladlam ana zoom nanti damba fethu Ekuseni mama nivuka ngabo-5 gazini. Ngabo-4. ima yazi bafethu lalela like yazi like ngikhohlela kubuza like something ne njengoba like ufike like ka grade 8 lana like usuka kephi khona abasuka egoli Ngisemawodi. okay mawoti Nangumuntu osemawodi. wena La elanda nami emakuthobeni. excellent doza elokishi ha unathi wena Oh, ngisuka la eLoad Park. eLoad Park mina cabanga ngise-bluff because it's 10 minutes musuke ebluff Seduze. uyangithwala Lapha ngisemakhelwane. makhelwane leya ndawo i-on bra yo manje ngala Hayibo baba yedwa. nasingayo Cousin. manje nina lisona Wena uAmanda naselapha. inkephi Imali. Yeah. photelekile vele ukuthi uyakhona photelekile imasiyaphi Like every njalo sasonta nje la esikoleni every morning Monday to like Monday Because like isoteli kanjani Monday is it to- like a Catholic school Anglican? yeah, UCC. Noma. Yeah. So Sunday, Monday to Thursday. Monday to Oh, Monday, Tuesday, Thursday. Today, Business Connect. Yeah. Sunday, Mesusi la is a Clark Memorial. It's the English block. Oh, Kodwa khona uthisha we-history nowe-G omunye wamajuni. imabona like abalala like bafika like ngokuzofundisa Nobalala. Wonke umuntu uhlala esikoleni akuvumelekile ukuba ide esikoleni. Ma Uyide uthisha? eskola Oh, Tisha, no, bakhona uthisha bahlala esikoleni. bahlala lana bakhona ba. bahambayo Mina manje nibabona nginima emakini nje ngibabona nini. Sasa nje siyahamba. sasa nihamba So buya ngo-Sunday. nkosi yami kodwa it's few days inyana mase niyabuya yabona nje for sure uzokhala fethu Akakhalisi. kusakhalisa Khalani, no way. usukhalila Futhi mhlawumbe siniphile kuba la. Yeah. Mina. Oh no. Ngiyaqala ukujabulela i-midterm break kanje. Ngifike ekhaya ngikhathele. Sesikhathele bayasikhina ngomsebenzi. Like angivuka ngo-4:45 Ma-Edwards na statue sakhe. ima ubani Ma-Edwards the first Awuthi ngihambe ngekeni. oh the first principal yes. Mina nifunde. Mina ngiyakuyena. so guys this is the first principal of Inanda Seminary yo Awuthi ngikade ngigibela nabo. like the honorable one Mlungu wow. Like nami ngikhona ngila. like the honorable one Yes. iyona le mphilisa abuhlungu manje isaba No. oh sicale imizwa yazi nisichazela ngalo muntu wethu guys how's the experience so far Yeah.
No, pesa yazi ngempela fana amani. Ima uphinde futhi utheni? Ima utheni? Ima noma la esikoleni mesihamba futhi mesigodiwa ngo-white shirts asihambi ngo-yellow shirts main u-yellow shirts lena sigqoka lesigqoka ngama special occasions ala esikoleni special events. Ima mfethu ngifuna la kubuza something ne. Like umuphi la kumthetho owu2 noma la co-order osho ukuthi abo la kwangamela kube khona lo mthetho la esikole lesi. Like osho ukuthi yabo. Ngiyawuzonda lo mthetho. Hathi ye-matric kuphela. Yeah. Okay, yena. Privilege kodwa. yeah it's But like abantu bafika late emaklasini so. Okay. Like Wena majola? angazi Awazi. imithetho ala esikoleni iyabhona ayinasidingo yonke nalesi sicabhe so matric kuphela. hayi bo Yeah. kodwa amana esikena amagroup Kephi? ugrade 12 uChelsea yadlala akekho kokudlala officer principal leli asikwazi yes Dlaleli ngakhona. Ha. Ima ngisanga ima ophinde uthini? Kumele sambo tshanini. Soluthi niyamanje yeah. Abona la siqale khona lapha elon. Yeah, asikho allowed to cross elon. Ngisho ama visit. Oh, yazi ngobani? Ingoba if like uhambe ebutshanini like kuzovula like indlela. Njengala. Oh, okay, I understand. Ukuthi cause umuntu okhamba kakhulu tshanini iyadleka Shit. Mina ke iyona rule engicikayo ke le buka nje ngihambe ebutshanini bra. What if like mina ngiyakhohlwa kumele ngihambele? Ima isonto Yeah, extension iyona yeah. Ama extension la esikoleni. shit. Abantu abawazi. Kuyayifanela nasesikoleni nani ngibona nami njani. Azimele sigunde pheze mina ngikho. No bra. Sazama lakho ukuthi cha sikhacha wathi no. futhi sanda ukulungisa ichapel kade ishile ivulwe nini la Thini? Akuvele siyobheka. ayixoxisa nje indaba yakho Hangisho kanye nje wazama kanye. Ka grade 8 kwakunengane ezase grade ezu7 Ngihamba utshanini. zaxoshwa Ababona. zaxoshwa zonke Okay, siqala ngala kwenzakalani nje la? Ima abantu abandlapha. Unathi? Bafuna like carrots. abantu abadonate no abantu abadonate. Oh. I think for the new hostel yini. Babe khona. la we have our tea breaks everything mase lapha ise IT lab Khona ba asila. It's out of bounds. Yazini ke nami yabo bafethu like kimi 2 years kodwa benze beseniphumile. Yabo after 2 years ngizodonisa nami ngifuna ukuba khona. Ngifuna nje kwakhiwe yami indawo la. Oh lapha phezulu yasikhozi yanyuka iminyaka. manje marumeni lezi itale ezirepresenta imali abayifakile qala 2000 so lona ukhokhe u6 Imao Wena uzayivukela lo mekuthi Kasha. 10 yeah 10,000. kodwa iyachaza ilapha phezulu Ma ngifuna lo keep 100,000 mina ngizokhokha ngaphezulu kwakhe. Yabo ngifuna bese uqopha umlando nami la. abanganazo ngitayila ba 2000 rand Kephi? Yeah, ibona selikhulu. Wow. Like azi ngiyayithanda azi la lights leya. Leya. Yes ngiyayithanda. Yeah. 1,504. Okay, nampa bangingalana. Ha ubanike lo qopha umlando kanjeni. lento lechaza ukuthi Shuthi yena ukhiphe ubani 10,000. Oh, one guys u3. Oh plain 2,000, u3 6,000, u5 10,000. Azini.
sirepresent imali oyidonate. Bambela. Ngizokhipha 100,000 bafethu proof le. Yadlala bafethu. Azeningi. Intendo into engekho. Bese sila ama-cottage. Aha. Isonto le. I also got invited mhla 28 for Izulu home. Ngithi kuyofunda la UCC. Phambi kwakusasa. Ima fethu awilo kudla. Imina fethu yazi hawu imina fethu. Bambele la. Mafethu. Yo, monkey. Fethu. Kanje. So. Uyahamba lenkawu dog. Kazi yayiza? Ngiwena. Ngeke Zambe siyaphala nomhla 3 PS. 3, 4, 3 and 5. Bafethu come duze. Bafethu so bafethu indawo yokugcina lena bafethu for ithola inanda seminary. Hope like nijabulile ukuyibona. Danko. Danko. Kufanele kodwa naye. Hey makodwa wawufuna vele usinciphisa wena sakho noma. Oh sesirathi nje sesinje. Awukade complain sisho ukuthi nangigqozi isiketi esifishane. Ha manje Ngingconywana nina nithe ukuthi xaxa yabo mina esiketini esingaka ucabanga ngaba njani ngingangathi ngiyagula yabo manje khona like into enginothisa like ngama-pageni ukubhala ama-leadership peer promoter like kokwani. Okay, so leadership matric, you get roles, khona PR, ma-committee ahlukile, yabo, you're like assigned into different committees. Then you get mina peer promoter like Blood drive. Blood drive. Oh, okay. Oh no, okay. Like issue like the same thing phela ma-leadership. Oh, okay, no problem. Oh mina bafethu ke bafethu njengoba nibonayo mina bafethu South Africa. I'm representing like my school yabo as the head boy and so on. But I'm a former head boy, like she's a former head girl bafethu and so on. So I'm representing namlana yabo isikole sami. So ningadideki ngibona ufa South Africa uthando umchita lo for South Africa man. I'm representing and so on. Yes, yeah. Hope you understand that song. I am a school icon. Alright, ngiyangithola bafethu siphatha ama legend esikoleni ngiyangithola. Khona ama content creator, khona ama icons, khona ama lapho nina. President ke esikoleni ke bezwa ngami ukuthi ikete yazi right ya. Issue. Masitokenzwe siyaqoka ayasikundeni ke manje. Issue. Attention siyaluka mesithani makushomi. Ah nice. Bafethu ngicela siyibuza. Like ama family meetings like if mhlawumbe like kubiza abazali like abanjwela ke. Oh. Kodwa manje inkinga kuvumeleka ama-drink kuphela. No. Wena uyata. Ema kwenziwani lapha ngibona fethu abantu nje. KCP ngoba sase-venue yabo. Oh. Ngiyazi ukuthi no sekhona okunukayo mami Ayingeke lento. Ngiyina ingizi nami nalento mina. Hey, sokusho wena. Wow. Ima, oh, yazwa vele like ngiyihluphe ngifuna bese ungitshela like on Monday like nidlani kuze kube Friday. Okay, Monday ekseni sidla ama-fish finger, then have tea break where sidla Nginomsindo kancane. Oh, sidla egg and mayo, tea. Ima on Monday. So Monday lo. Okay, ekseni, Monday ekseni. So Monday ekseni, Fish fingers, then
nge-tea break sidla i-egg and mayo. Then nge-lunch kudliwa angazi inyama yaleya because angidli beef chicken. Oh yes. So yeah. Ima wait, like uyayikhetha ufuna udla iphi No, inyama? kumele ubhale incwadi phela ethi you allergic to beef. Okay, So yeah, then ebusuku no sishintshe main. Emini kudliwa inyama yebeef nechakalaka nophuthu. Then ebusuku kudliwa into ethi umkekeni. Which is like inyama yenkukhu negravy Oh, ayicava. Then Tuesday ekuseni sidla iqanda eliboiliwe. Then tea break sidla chicken and mayo. Yes. Then ngelunch sidla istambo noma rice wayikhetha isani. What? Ngeke. Like ma okwanike lokho. Ibheli is next person. Oh, ay Mafethu njengoba kushaya like leya bhele yana ukuthi kayena enye period. Top kakhulu. Oh yeah, Tuesday ekuseni sidla iqanda eliboiliwe. Then tea break chicken and mayo. Then ngelunch stambo rice wayikhetha. Mostly beef, mostly chicken. Then ebusuku sidla stir fry. Oh yes. Then Wednesday sidla ekuseni sidla ushatini neVienna. Then the tea it's cheese. Lunch amasi, fish, ushatini ekhethele. Oh yes. Then ebusuku kudliwa ama-fried. Then i-sausage sibiza ngepinoni. Ipinoni lencane. Yes. Ima ile selikhulu umsolibona like saklass. Kodwa sisepanini. Belibe kancane. Okay, ayicava. Then go Thursday ekuseni sidla ipinoni ke lona. Ipinoni. Yeah, bese ke then nge-tea break sidla uyagcobela. Ekhethe udla ujame noma i-peanut butter. Yes. Then emini kudliwa i-rice ne-chicken, like chicken for umuntu. Yes. Then ebusuku sidla i-mince. Ungadli i-mince njengami angidli i-mince. Yabo ngisidla i-chicken ke. Yes. Then Friday ekuseni sidla ingingila. Ngiyayithanda. Mina phela it depends ukuthi iphele kanjani. Oh, okay. So then ngethi kudliwani ituna. Then nge-lunch kudliwa ubiryani. Oh my god. Brian. Ngiyawudla. Then ebusuku sidla ama-burger. It depends ukuthi like wenziwe kanjani kodwa. Yeah, kudliwa ama-burger. Udla i-beef uthola u2, udla i-chicken uthole yodwa. Kodwa if you are allergic to beef you get 2 chickens. Oh, okay. Then Saturday ekuseni sidla scrambled egg. Then emini sidla ayikho ithina ngama-weekends. Emini kudliwa ama-fries nama-chicken strips. Then ebusuku kudliwa umkekeni. But this time not with the chicken, ipinoni neroli. Okay. What's like the horrible food like wakudla phethi la uqala ukufika la uthi yabo lokho. Pasta like no, it's not nice. So my jacket is like wow. Ima. It's the second period. Okay, it's the second period but it's jacket if it's gonna come see jacket like story. Come see jacket if you mind. So the face metric kangani like jackets. The face my jackets are metric but face lapho mina ngifaka ngokwethu phela ke suit yabo. 2 to 5. Ubani uzomchecka la mntwana? Hey bo, information engayo. Imfihlo phela le. Hey. Yeah, Tanzania. 1, 2. 1, 2. Okay. 1, 2. Siqala ngala. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3, 4. Ikhanda. Izansi.
izandla. Oh, qala nje. Ngiya ngithi sinje zenza phela. Yo, aka. Oh, okay. 1, 2, 3, let's go. Aka. Ikanda. Hayi, sinje zenza phela. That's it. Okay, Wandile, how's the experience so far? The experience so far, it's phenomenal. Yeah. Phenomenal. I feel so scrumptious. As Gambela, ma'am, like some. Usiphathele usamusa? You should have said, I didn't know. But ma'am, you can say like Miss Shabara. No, I knew that you would be served here. Cha kodwa nje nosamusa wakho. Yes, ma'am. I'm craving for another. There you go. Usiphathela wa?